Finish up uyazi khambani like away. Away machete. Hola. Excited. My team, Lodge. Grand Banagas. Grand. That's right, boy. Correct. Eat away. Manzini kazilam. Mafethu. Ngijabulela ukuthi ungivakashele yini namhlanje. Ngibona amajita asamsesa la ngisakhonda. Yabona. Thini mafethu kusayosho performance yini namhlanje. Kuningi. Fethu alesitoko fethu. Exciting into zakhona fethu. No, but I know that sounds great, my friend. But otherwise, new music, ngiyabona YouTube and keep it, my friend. Tell me about that drop of it. So your drop today is on. It's dropping namhlanje at 7 a.m. Okay. You know, 7 a.m. nje mfethu skip. Sure. It's 3 songs. Oh, you have 3 songs. Yeah, asazi soyibiza ngani. It's not an EP, it's not an album, it's just 3 songs. Something new, eh? Yeah, well. Or something new, something fresh. Season a taste. Always. No, that's great. I compared to into and appreciate njenge Spanish bafethu. I've been a fan from mfethu the early years, mfethu about 2018, and mfethu leading towards mfethu like the big break of mfethu in Cartel mfethu. Mfethu your music, it always goes a long way mfethu. And it relates to the Durban sound. And lente kanjalo mfethu, I don't wanna lie, we really appreciate it coming from you, Majito. So I just want you guys to take me back in mfethu. We have Uchizim, we have Roger, we have Utito mfethu. So nihlanganeke mfethu. What made you all decide that you just wanna come up with a group and do music? Siqale ngawo Chizi. Ngoba sekuqaleni. Sure, ubusekuqaleni awumakele Chizi. Yeah, mfethu sina namajita sihlangane from high school yabo. Sure. Ila saqala khona ukwazana khona kahle saqala saba abangani. Saphinde safunda ndawonye. Sazana ukuthi sabantu abanjani. Then sayiqala lento kancane esikoleni saphinde sayiyeka ngoba yazi umatric ukuthi sekufocus yabo. Okay, sure. And asivelanga saqhamuka futhi sesicula ukuthi sivele sabe igroup. Sure. Utito ekade naye ecule le group yakhe ebizwa ngana Titi TKM. Sure. No Rocha ene group yakhe ebegqoka ikhindi engake ocula bakhe. Okay. That's funny. Sure. Van Boys. Van Boys, sure. Which year was that, Bafethu? Because if I can just take it back, I remember there was a time in Durban, there's working on my explosion. My explosion. I'm not promoting Umquino, but what Queen is I can't. So which year was that? Like Roger Ben and Macro before this is Tycoon. Like singathi 2014 is sikalo sure. But about the 2014, sure. It's where a group ama-Tycola were formed. Yabo elasa bona khona ukuthi hey yazi we do have a potential on this thing yabo. Asizame although phela ukhona into othi uyayishaya hey wena uthi right kanti ayikho right. Yabo. So sasilokho siyibhidilisha ke hawu until futhi ngoba desho my brother uchize ukuthi sathi masifika ka matric sathi matric ayi focus yaqala yehla ngoba manje isigele uzoqala ufunda from Monday to Sunday. Sure. Yabo. So and then end up emva lokho kwaphunya kwayiwayo ngaphandle kovava sabona hey gents asishaye lento lena. Sure. And then I think you'll remember there's a song at in Cartel. Sure. That was our breakthrough track. Sure. Sathi mashaya na le ngoma lena futhi nakhona sidlalela nje sithi asibuyeni igame sibone konke engenzeka. Oy ingoma hayibo yashaya ingoma yadlula thina. Sure. Awuthi ngikhumbula nje lo msuku sathi masihlele eTexini eSouth Beach isho eTexini ulokhu ulinde ukuthi udriver uzokubuka ethi hey nika yasha ingoma yakho akakwazi ulinde ukuthi wena ukhokha u7 wehle. Sure. No, ngiyazwakala mfethu. No mfethu, it's so beautiful God mfethu how music kwenu wafinyelela kubantu, because I was just speaking to my brother mfethu Nkosi ngimtshela ukuthi yazi mfethu ingikhathele mfethu, it was one of those songs ukuthi udlule esithawa nje mfethu eyitolo uthi uyayidlulene yasha ngikhathele. So ngoba nisho ukuthi
kwakuwukuthi nje niyalahlela la ngathi senibuya nje senze something so ngasho ukuthi yanithusa indlela enenza ngayo and maybe it inspired ukuthi no asike siyenze lento full time kwabe into kanjalo and yabona ngalezi sikhathi futhi impilo emaxhapheshu amaxhapheshu isajoye ukuthi sasinawo le feeling le ukuthi one day sophumelela yabo sure kodwa at the same time la sikhona kwakunzima kakhulu yabo sure so ila esadecide khona ukuthi okay ngoba umsebenzi ungekho siyazama amatoho ahlangani ake siphinde sizame futhi ngoba bona umculo sowuthanda yabo sure and imali ke engakabi khona futhi yabo senza sahlangana ke namajita ke sathi ake sishaya ingoma and leyo ingoma isokuqala ngqa first record yamaThayikula kwaba hits sure khona Inkathele sasiqala ukuhlangana utite kade negroup yakhe noche negroup yakhe nami ngiyidanselela umalume wami Nkosi yami waye Rasta hambe dansa naye so sasihlangana e-studio sashaya hits bethi Inkathele ngiyakhumbula ngengikhathele ila noSilaqa oyengena khona ngempela uSilaqa ekhuluma ngoSilaqa left and right uSilaqa left and right yakasilaqa uthalu sure no bethana stop but now bethu ngobusho nje bethu into ukuthi bethu uqhamuka from ama background empethu engasho ukuthi impethu anganakho okutheni and ukubuka ukuthi ikusasa nolenza kanjani liba ngcono and you guys decided to do it through music so bethu abantu may be asking themselves ukuthi kahle bethu imali ku music ikephi as in like the money side of music is it through ama streams in or is it through ama booking like what makes an artist like a duo like you guys like be able to just maintain the brand and the standard of life ngoba nathi nashaya Inkathele and things change so kwangena ama booking or maybe mhlambe the song was streamed ngaleyo ndlela Roger just take me through it because maybe mhlambe ngifuna ukwenza music but I don't know ukuthi how am I going to make it through music no mfethu yabo khona into lesa sithatha light umuntu esakhula kwakuthiwa life begins after matric yabo le nto le ayuvari ngempela ngoba sathi masiqedwe matric ngoba kuze abonje kuze khishwe le ngoma ethi Inkathele ingoba sasesikhathele impela ukushizila sihlanganisa ngikhumbula nje uBram la uchizi ngangisebenza eThekwini ebethi ngipatanisa umsebenzi owu2 isikhathi esodwa ka Pick n Pay uBram wafika ephethe uplastic omnyama omkhulu ephethe ingubo zakhe ethewe bafu ngikhathe manje ngizohlala nawe la eThekwini siyashizila manje yabo we started lapho mfethu wami and then to ukuthi ngidlule lapho ngize ku question yakho ukuthi how do you like get earning and everything kuze nomunye umuntu olalele lana abone ukuthi mhlambe kuyadleka noma kudleki so lento le ya music iyafana nebusiness yabo like for instance uSilaqa njengoba egunda yabo ugunda wakhe doesn't mean ukuthi le mali esikiswa kubantu njengoba ne container sesine container eyi1 me container eyi1 kufika umuntu azogunda sho leyo mali use right ngayo akwanelesile bonje manje ukwazile ukufaka izitolo across the like KZN seziningi so ku music kanjalo you invest a lot and then into ekunika inyuka kakhulu it's whereby ushama hits ngakho kuthiwa and hard work pays off yabo so imali uthola ngakho ukuthi shaya ingoma ezokwazi ukuthi abantu be-streame one abantu bekwazi ukuthi bekubhuke ngoba phela ngeke sikubhuke ushaya ufafa angizongithola and then nalena ke ibuka isikhawa theke bethu wami uthola ukuthi i-artist nengoma entwe kodwa manje alinanyuka it's because alihlali nabanye ama-artist lincela ulwazi sake sahlala thina without knowing anything so lapha ku music kumele uregister owaziyo ngoba ungaxhopheka anytime abantu bayidlela inyuka yakho ungazi so you can make money by and ukuhlala nabantu associate with them bekwazisa ingakho kuthiwa indlela ibuzwa abaphambili so nje no it's a very great explanation but and Nami, I'm just getting the idea it's actually not into the overnight something that you need to put your effort to
and in fact you need to just take it one step at a time. Oh. So bafowethu uvedane wathi uyena bengihlala naye. Uyena ngempela. Uvedane kwashintsha izinto. Tell me about the creativity mfethu behind that song, and in fact ukuthi how were you able to just have that appearance amakoya bearings mfethu on the video? What inspired that? La ngoma mfethu iyakhuluma mfethu yabo. Sure. Ihlanganisa izinto eziningi ngesikhathi siyi-one. Yeah. It's up to you ukuthi wena ukuyiphi imudi kanjani yabo, because iyakwazi ukukutshela ukuthi unguNkulunkulu lo bengihlala naye, bengiphila naye, mhlawumbe ngenzele zonke lezi zinto esuyibona wena oyibabazayo ezenzakalayo. So from lapho ukuhlangana nje nomalume wethu mfethu, yabona masekwenzeka into okade uyifisa uyilangazelele, kodwa ngokuthi kulokhu uyitshela ukuthi mhlawumbe usazolinda isakhona iminyaka sazohlala, ngoba ukufinyelela kuloya muntu akukho lula yabo, kodwa kwavele kwenzeka kuthina kwangathi iphupho, mhlawumbe hayi no ayisazophaphama, hayi no yabo. So isho likhulu leya ngoma iyodwa nje yabo, ngathini ingoma engelula ukuthi sikhona iphume nje kithi. Sure. Ngoba yafana nesiqalo nje. Yeah. Sengiyazibona zonke lezi zinto lesiyibalo from onkathele. Sure. But leya ngoma leyana iyona ekwazile ukuthi yafike yanokha iminyango. Nabantu bakhona ukuthi basirecognize, basazi from lapho nje hayi Washintsha isimo mfethu. asishintshile ngempela isimo mfethu, yabona nje usukwazi ukuthenga ney'ngane ama-chips Mfethu. That's great. kwasisiko ekhaya. Sure. Yabo akusafani mfethu, awusasweli nanedatha ngoba kuyoba kanzima mfethu. Nokugibela itaxi-ke nje mfethu, Sure. sekuyimvela kancane. Sure. No, kuyabongeka mfethu, imisebenzi emihle leyo mfethu. Number one. No, kuyajabulisa mfethu, because mfethu ukukhula kwenu mfethu nikhulele eNdwedwe mfethu ne. So eNdwedwe mfethu indawo ekhule kakhulu over the years. Indawo sekuthiwa manje mfethu abantu sebebalekela ama-rates angithi wakhe eNdwedwe. Babuye. Shama zamahhala. So mfethu over the years mfethu ngobuchaza bapho mfethu ukuthi isimo sishintshile mfethu, so kuyisibusiso lokho, because mawubuka mfethu inhlalo yendawo and ukuphupha ukuthi wena ufuna ukuba nengoma noTira yabo, omunye umuntu mekulalela angazi ayitshene ngathi awusile kahle kanti because leyo nto akayiboni seduze kwakhe. So for you guys to achieve that mfethu, that's empowerment to the youth mfethu, and big ups Machita mfethu, kusakhulu okuzayo. So with working with uTira mfethu, we saw you having better collaborations in abantu that are under Afro. So just in the a quick question, are you guys signed under Afrotainment, or you still like collaborating with the Afrotainment, maybe through distribution or whatsoever? So what is your standing with the label? So as abantu bazi nje mfethu wami ukuthi i-welcome yethu kwathiwa ama-2K ase-Af. That says a lot yabo. Malume wathi mesibona wasibona si-young nazi yakhe anikhona i-big nazi wathi nayi le young nazi yami. So mfethu working with Afro, si under i-Afrotainment, that I can say mfethu we under Afrotainment, we've signed there. Yeah. That's great, bro. That's great news, bro. It's so amazing, Ibeto, for seeing it grow the Afrotainment and Umalume always creating platforms and always leading them the sound of Mfethu Itepen Mfethu. He makes sure good Mfethu Afro always has something fresh Mfethu that he's gonna just put out. So last year you all had another collaboration with DJ Tira. Just take me through it. It has 6.3 million views on YouTube under the Afro music video. Under the Afro YouTube channel, 6.3 million views. So, I'd love to know like the other side of him, as in like, Masek stood, that's hard boy,
Boy, Shaganje, take us through. Go team. How has he like welcomed you any? When it's coming to work ethic and just standing out for about more than 20 years now in the industry. Has influenced you on? Bese malume energy malume. Sure. Malume energy malume musha ngaphakathi. Awuma kuthi imakoya bearings. Sure. I-bearings angithi kuthile insimbi yemoto le eqinile. Sure. Ya ngicawuthi umuntu waqamba umalume lela gama leya hayi wabona because ukusebenza nomalume uyasizana malume. Sure. Umalume uyakhona ukuthatha ungafocusile akwenza ifocus. Sure. Thina nje singamathayikhula we don't know ukuthi singambonga ngani. Yabo because ukwazile ukuzwa enye ingoma zethu abanye abantu abebengakayinaki wazenza wasifaka umoya wa investor kuthina. Which is bekade kunzima ukuthi mhlambe ku-investeke kuthina yabo. So and another thing esithanda umalume ihits uyizwe sase studio nje athi yabona ke boy le hayi lena ke siyabashaya ke le iyasebenza ubone mase uyifaka umfutho siyozophuma music video lapho ke naye ayiphushe yabo. So one thing esingayibonga ngawo umalume ama-talent la eDurban uyawabona awasize i-example ithini. And another thing esithanda ngomalume alikho nomlodi sathi imalume ekuyabheda imalume kunenkinga ukuthi asilahle yabo. Everything esiyenzayo mesibikela umalume sisazi ukuthi hayi lonto sifuna yenzeke ngempela yabo. Fike nangempela uBearings afike ifaka ama spice lapha athi uyabona nayisho Sure. Imane nani ke ngiyayisho is just a merely a joke. Mane nani ke now keep 70 to 70k ngathi iqala ukuthola lo wathi le attack lesi sanzo 70k yadura ukuze Alex yabiza le attack webhayizeni no bafethu ngiyidlalela no le attack le ithola abantu abase Afro man. Sure. So ingekho ke Afro ke Sure. No, but salibonga igalelo malume thanks. Malume has also helped me in a lot of things. I appreciate his inputs. He's always a person who's willing to help where he can. Yeah, boy. So fast forward mfethu we are in 2025. Unyaka odlule mfethu so raphe ngedliso you released idliso. How was the offering? You welcome yabantu ibe njani on your EP that you released last year? Idliso sibona ukuthi lisivulela iminyango eminingi ngoba idliso kahle bekade senza sound ukuthi i-expose ibe khona ibe dominant because i-sound yamathayikhula i-sound entsha esifika nayo yabo. So ngale album ekuthiwa idliso besizama ukuthi bonke abantu bayazi i-sound and basupportile bayihle le sound ngeke kubone bayizwe ngaphakathi yabo. So and ibe nama hits and ibe nama message. And another thing amathayikhula I deliver message. Ngaso sonke isikhathi mesokhipha something noma sobhala senza sure ukuthi sithinta imizwa yabantu because ngoba asiculeli thina siculela uRoger siculela uTito siculela abantu. So sithathe isituation engaleso sikhathi leso noma inkinga thina esibhekene nayo eplaza sinakho ukukhuluma ngathi kodwa abantu bengaboni yabo. So okunake nje sometimes uma ubone ngathi yabo nje la nini last year besine event then my brother uRoger waba ne problem washa imoto yakhe yasha ku-event yakhe imoto then khona ingoma ehamba naleya video uba ekhumbulayo ukuthi yayithini. Hayi kubuhlungu insizwa zokuqala lezo khuluma ngey'nsizwa zesibili ithi ngoba nakho ngihlupheka ngoba nakho ngihlanganisa yabo leya moto ke imoto ebesibuya ukuthi amagigi mengavuki naye ahamba ophanto enze something side hustling yabo. Then yaseyasha ngaleso sikhathi then so ayisafaka leya ngoma lethi
kusazoba khona inkhathele leyo. So each and every time mesenza ingoma sike sithinte thina relate ekuthina yasibo ya. So kukancane sithola vele sesiqambe into nje. Sure. Athatha sibhala ingoma sibhala impilo. Sure. Yeah, wayibeka ngaqala. Baba nibhala impilo mfethu. No mfethu akuyisibusiso mfethu kuba nekhono elisimangaliso kanje bafethu. Well, kunalesimo ke mfethu that actually happens ukuthi sigcine siba inkinga ku especially the young guys yabo, like the 2Ks. Yeah, wama 2Ks. Yabo ukuthi to like balancing the lifestyle of being like a celebrity and being like umuntu who is like normal. So I'm not gonna mention names, but whereby one of like a personality owaziwayo has been having a interaction with abantu that are believed to be like their fans. So nina nenze njani ukuthi mawuselokishini ukwazi ukuthi hayi mfethu hayi nguRoger mina mfethu, and ukwazi ukuthi masugqoke leli jersey leskipa sama Tycooler and also be able to just be human like kwabanye abantu mfethu. Yini mhlambe ngathi nina enizamile ukuyibalance because kade sihleli la mfethu and people were just like greeting you kahle kulula nje kunina. Yini engathi mhlambe nina eniyicabangile noma eniyenzile enza ukuthi ningabe ngathi senine pride manje? No mfethu ukuphila nabantu yabo. Sure. And then wali ukungalahli mfethu wami lokhuza yakho. Yabona uma abantu uma khona indlela yithi yabona uma uzolahla umuntu okusizile empilweni la ufike la ukhona. Sure. Kuzoba ighost. So abantu laba thina sisuka nabo le phansi like ema hometown ethu. Sure. Obviously kuthiwa mfethu umuntu ungumisa ngijahe kanjani yabo, because into isuke ilindeleke kumuntu ukuthi wadlula noma wamziba useyotha house abantu uyayitshela. Sure. Although ngabe kuthiwa mfethu ulate for into ebalekile, but you have to ukuthi wehlise umoya lokho. So into esayitshela yona thina sayi implanta kuthina ukuthi akusini mfethu asingayiphakamisi, asilinde nibona abantu besiphakamisa, because the time siyiphakamisa thina sizoqumbeka phansi ngenye indlela. So that's why ithola ukuthi siya-associate nabantu, siyakhuluma nabantu. Ubona nje umuntu meqhamuka kube lula inothi akhulume nathi ngoba uyazi ukuthi thina sikhulekile, people that we can talk with yabo. So yeah. Sure. So khona ilokho nje mfethu wami ukuyiphakamisa success. So into esiyenzile leso vele sihlela ngaphansi sadedela bona kube iphezulu abasidonsayo. No mfethu akuyisibusise mfethu. It's so inspiring mfethu kuninga nikhuluma ngobuhlakani omnje mfethu at a young age machika mfethu kuyisibusise, and ngiyathemba ukuthi nanezinye insizwa mfethu are gonna learn and be inspired. So mfethu it's 2025 seniqalile nasideliver music yabo leyo of which mfethu I'm sure nizosipha ne-performance ezobe isinika nyana kuyona mfethu on the 3 song that you just released. So athina ama-plans since approach kuba like half of the year manje, athina ama-plans okuqhubeka konyaka? Are we going to be expecting amanye ama-features mfethu, or are you still going to be touching also a different sound, different genre? What are you working on Machi? Ya ngathi kukhona kuningi okuzayo mfethu nathi angesisho kwamanje ukuthi balindele okuningi kakhulu uma Tycooler because kunama picture esibhizi namaqinile manje kunengoma ekade siyenza no DJ Show ezophuma nje soon. Wahlukana unyaka mase kuzophuma DJ Show wahlukana unyaka kunengoma esiyenzile Q-Twins izophuma nayo soon, maningi amanye ama-feature ngezayo esisebenza kuwona. Rebecca futhi. Then Rebecca Malope iswilling usasebenza nama-Tycooler. So wow, that's crazy. But Rebecca phela Rebecca sikhuluma ngayo the one who win lifetime achievement ama metro ne. Yo mfethu performance yakhe ihlezi standard. Sure. Ngeke usho ukuthi lo muntu waseminyakeni. Sure. Yabo. Sure. So kuningi mfethu kuzokwenzeka nje unyaka ngathi uzoshesha uphele. Sure uzoshesha uphele ngendlela kukuningi ngayo kumele kudeliver. Uzoshesha uphele unyaka. Okay, so ngiyadizwa bafethu. So bafethu kunalento ehlezi yenzeka mfethu ukuthi over time mfethu amajita mfethu nawashaya ama group
agcine mfethu aba nalento ukuthi mfethu kube nokungaboni ngasoline noma uthola omunye of which angihlezi ngikusho mina ukuthi I believe ukuthi it's okay whereby when mfethu umuntu like one artist decide to do like an individual labo project something like that yabo ayiyona inkinga leyo but not ukuthi kufi group but kuyenzeka ama group mfethu agcine sexabana so nina ke mfethu ngenxa yokunderstanda isimo sempilo nokuthi seniyibonile igame ukuthi ihamba kanjani mhlambe kuyini ninibuka ukuthi kumele nigweme ukuze nikwazi ukuthi nibambisane ngaso sonke isikhathi kungakhona ungaboni ngaso lini ogcina siyakwenza ukuthi kube ukuhlukana kwenu ungalalela abantu kwethu isikhathi esiningi yabo sure ngicabanga ukuthi okubaluleke kakhulu sithi siyigroup eyethi imbono esibonisana ngayo ekufanele igcine ikwazi ukuthi i-operate ngale ndlela le esifuna ngayo sibe in day one yabo then abantu bazoba nembono babone mhlawumbe umuntu engafika athi kuneney'fito yabona nje mfethu wena mengasuphumi sure ahambe ushaye nje mfethu mhlawumbe okwakho ikhona into engenzeka yena akayi-understand i-role edlalwa uRoger since ebambisene nami akayi-understand i-role edlalwa uChizi since ebambisene nami akayi-understand i-role masesihlangene sesisonke yabo so if ungathatha lawo ma-advise abantu ukuthi wena yazi mengase uthi la eceleni abantu bazokulahlekisa vele yabo imibono yabo uzoyithatha uyifake ikhanda wenze ngenhliziyo nangonembezo ukuthi vele mhlambe ngarayithi ngibe ngedwa yabo bese uyakhohlwa ukuthi labantu osebenzisana nabo manje impact yabo idlala yiphi role yabo so ngicabanga ukuthi lokho nje ungafaki kakhulu imibono yabantu ekhanda ngafuna ukuyeda kuyena ngicabanga ukuthi nale khona lento le abantu abangayazi yabo ababona ingoma isiphumile and then bebuka ukuthi uyambona lo ukhuphwa kakhulu uBeyonce yabo lona mangasabe yedwa kuningi ongenzeka bambambezela lo kanti abazi ukuthi ngasikhathi kusabeyond and kusase-studio kusahlanganiswa mangaka amakhanda behlangana ukuthi kuphuma lento le because I'm not saying it's that case but uthola ukuthi since ecula kahle kanje ukwazile usafike no-2 lines yabo uyawushaya but athi uChizi uyazi no-2 lines wakho mangase kuthiwa u-eda lo kulo inga-right nayo i-right leyo show but yabo mase u-eda la inga-right anjaboni sekunombono wesibili ohlanganayo yena bengayikhiphe eyedwa but uthola ukuthi ayila ikhona angisangithola but nangu noChizi useyasho ukuthi awuyishintshe laphana yabo because uChizi usezwa ngenye indlela yena into engasezwa ngazo awuyishintshe laphana ufaka ukuthi yabo nami sengafela lapha ngithi mina no Nick yabona manithitha lapha nalapha so engifuna ukusho ukuthi abantu babona ingoma isiphelele bayitshela ukuthi yabo kanti abazi ukuthi sihlalile and then sahlanganisa imbono ukuze kuphume into eyi-one no ngiyakuthola bafufethu nokubalulekile mfethu ngasonke isikhathi ukuhloniphana mina nento engana-advise ngayo abafethu ukuhloniphana ninikana indawo nazi ukuthi no mfethu wonke umuntu unerole yakhe ngale ndlela ngichaza ngayo and trust me mfethu akekho mfethu umuntu ozongena ngaphakathi kuyena because asikufuni ukukubona lokho mfethu ukuthi kube khona abantu abazongena ngaphakathi kuyena bafethu because lento eniyakhaya bafethu yinhle yabo mfethu kumele wazi-ke mfethu ukuthi into enhle mfethu isitha sohlezi sizama ukungena ngaphakathi kuyona yabona lona so mfethu umkhuleko mfethu ubalulekile ukuzindla nokubamba iqembu leni ukuthi hayi mfethu no ukuze sikwazi ukuthi sibe grounded to one thing asiushaya masiqala siushaya masiphuma ngeke kube lula-ke lapho mfethu ukuthi izinto ziniqumbe phansi so all in all machita mfethu bambane ngothando mfethu ngoba phela I'm sure manje mfethu as much as ninazo iy'nsizwa enizalwa nazo but ngenxa yomsebenzi nangesikhathi nespenda ndawonye akusabona umngane sekubhuti yabo senizalwa ndawonye yayibona lona so nje bafethu just keep it up nibambe i-discipline machita we want to see more from you guys we don't want ukuthi esikhathi sihamba singa-reference sikwakuwukuthi nilokhu nibambile machita fethu and always push nje fethu beyond the limits yabo mfethu and always look at delivering the best and mfethu support iThekwini nithandile iSouth Africa yonke nithandile
Bethu so akukho kunye bethu ukudlula lokho esenikwenzile, just consistency and just keeping true with it bethu. Ngeke ngisho ukuthi ngeke kube lula yabo lonke, ngeke kube nzima yabo. There's gonna come times whereby bethu kuyofeel engathi mfethu you just wanna go back to the old days, but mfethu everything happens for a reason yabo. If konke nibhekene nakho akwenzekanga ngaba nekho la nikhona nanjengamanje. So kukho konke nje mfethu nibambane ngenhlonipho nangothando bafowethu, ukuze sikwazi ukuthi silokho siqhubeke sinibone nibambisene ngempumelelo nangokukhanya endleleni yenu. So I just want you guys so give it to Cheese. Cheese vele kama si Cheese boy livele kanjani usichaze indawo uCheese ukuthi baba back in the days kusayimina lo. So let's introduce mfethu ingoma enzoyiperforma mfethu. Ya ingoma esiperforma sizoperforma sizongena ngengoma eyaziwa kakhulu, ingoma ade ichaza uSilaqa inkhathi isingenze njani amaThayikula and DJ Tira Big Nazi Focus Magazi, and then kulezi ngoma ezintsha sizoperforma ingoma kaIRK emini featuring IRK kuno 3 song esukhiphile. Showcase. No, Petso, it's a great pleasure, Petso, to have you guys, La Machita. Petso, we're just gonna wrap around here, Petso, and then we're just gonna hit the performance in Petso. Let's go. Minalendia, young Julisa, Minalendia, young confused, is all long Dalengitus, Gapupu Kuku, Uzinyo Bulala, is Butu Butu, Minalendia, young Julisa, Minalendia, young confused, is all long Dalengitus, Gapupu Kuku, Uzinyo Bulala. KGF. Minalendia, young Julius. Minalendia, focus, young closer, Len tenzakala enzayat engaphakathi evulavala bheka ngehela professor. Angithi uyazi ngikuthanda kanjani, angithi uyazi ngikufila kanjani. Engani nguwe darling, lo masixabane wena obama makho. Engani nguwe
ngikuthanda kanjani angithi uyazi ngikufila kanjani angithi uyazi ngikuthanda kanjani angithi uyazi